Sanibonani guys, we back again. So namhlanje sobe sikhuluma nge-topic nje very interesting and very touching. So topic yethu is, why do you think a lot of young people, they don't want to go to church? Guys, Sure. you have something to say about that? Why you don't like going to church? Mfethu ziningi izinto ezenzakalayo esikhathini samanje yabo. Futhi nabantwana esikhathini samanje sithanda ubunandi. So amasangeni uthola nje ukuthi khona i-dance park off. Ucabanga isonto. Yabo ngisonto eish. Esingoba amajita ngishayela. Sonto ngimoshe isikhathi ne? Angithi ngimoshe isikhathi. Ifike ukuthandaza ngathandaza emzini. Abo ngamoshe uNkulunkulu ekameleni. Abo you-one. Welcome esontweni. Okay. Mbali? Yeah, maravelo, Saturday uhambile. Ekuseni yo kanda. Ufika ngepapalazi esontweni. Cabanga. Yo. Ngaphana thing mina personally me yabona izinto lezi people abafundisi abahomophobic. Yabo. Okutshela nje nedemon. Yes. Lesikhiphe le demon le. Upon the very judgmental lady. Because every time when you soon I have to wear something to cover up my bodies. Because there's churches about even if like we are something, but that's you remember you can't be a member of the church because of yeah. So maybe mina ngifuna ukushada mina next week. And bakutshela ukuthi wena ngeke bakushadise because of the Bible says 1, 2, 3. Yabo? Izinto lezo. So it's like but then I also don't see the necessity of going to church because uNkulunkulu vele is everywhere. So I don't see isidingo for ukuthi uye esontweni. Mase uya nje is just to ukuthi ukhona or present and then ushiya umnikelo, but you can pray even nasendlini. Ucele whatever ucela from your God. So isidingo sokuya angisiboni nami. But lezi zenu zimi drive onanani angisho ukuthi ngiyazisupport ukuthi vele yizwe yi-reason ukuthi so like do you pray every like you pray every day? I do pray every day mina on my side because ukuya kwami esontweni I go Friday and Sundays. Yeah. So sometimes I don't go, I just stay at home and pray. As mentioning in something. Something no calendar ngicede. And then bese yabona ish yeah, understand that ukuthi lezi zinto zomjayivo ini singafuni ngesontweni, but and then uba ukuthi then you wonder why izinto zakho zingaphumeleli. Isonto kanti eyenziwe. No, not isonto. Sesisholo wena. Angithi wena ne reason yakho nami ngiyayibona ngoba ngisho reason yakho ukuthi is I'm sure the next day when wavuka yabo. Like I'm sure you are aware of saying ukuthi uNkulunkulu usizoyisizayo, right? Yeah. So when uzokusiza kanjani uNkulunkulu uzovuka every day uhambe groove without and then Sunday it's like you choose a groove over God. Exactly. Now you uzobheka usitshela ukuthi usiyoceda i-calendar wena without visiting now you uzobheka move. Sengizoyiceda awukaze ngiba honest. Uthi nje nawe ugcina kudala. 2 weeks back. Last week. Akufani wena uceda i-calendar how many months? Oh, 12 months. Exactly. Manje umuntu esi-10 nyanga la. Nyana. Sengizonibhayizisa ngini. Uzokudela uyocela amanye amandla amasha. Ngifika ngomnikele next week. Unikela imali nakhona. Imali 10 months. Kuzoba imali le imali 10 months. Uzocalculate but I'm not practice speed point. Think nomasonto manje ngidlala. Short time speed point. Unikele wangithi ama-2 clip. Kanti unikele nge-2 rand last week. uNkulunkulu ayibona ukuthi uyabona ukuthi yini ngiyafunda at that time. Nakho you just offer. Yafaka neswidi ngalifaka.
Yeah, any reason ukuthi amanye ama-church like vele ba-judgmental, especially when it comes to ama-dressing code. Bazokutshela ukuthi you don't have to wear something and show your legs, your arms. Yeah. What if like you're not used to wearing izinto ezikhavara your whole body and then it's hot? Imagine mina sewathimele ngifake iskate, inoba nakuhlanyela. Angithi uniform nasesontweni. Mina ngifake iskate. Ayimfithe. Angeke. Asikeni. Okay, yini kumele sifake iskate? Kanti uNkulunkulu simoshipa ngesikhathi ngoba uNkulunkulu number 1 uzama ayibhalwa eBhayibhelini naye bebangagqokanga. It's not written in the Yeah, Bible. If ever because It dress code doesn't matter. But manje we living, you know, isikhathi samanje. It dress code doesn't matter. Ngigqoka noma yini. As long as I'm in the like inside the church. uNkulunkulu uyangibona masukuthi awuna umntana mungenile endlini. So sonto lapho ngena how many hours? Your elami ingena from 8 until 2. 8. Khona ne lunch la phakathi. Ayithi lunch khona baphinde babuye futhi ngo2 baphume ngo4. Angeke. 9 to 11. I mean 10 to 11. So ngama Fridays ungena u5 uphume 8 wasebusuku. 1 hour we are praying and then another hour we have udiconic ozo prayer or shumayele. Another hour futhi bese kuba apostle and then we praying again for the closing, then we nikela and then we go home. So no, why ucabanga maso what's the reason abangafuni amathathu masonto? What is Satanism about? Why men strong umzimba? What's that? Mina it's true because of as ngibhalile vele ngizoyibhalela futhi amanye ngizofaka isleeve. Okay, inkingi le it's true to be like ngoba apparently too short aribe yawo. Oh, okay. Amathathu it's like bazothini, it's like I'm a slave, more slave. It's like the oh, abanye they believe we once in prison, we once went to prison because like a lot of them they do worship Satan in or whatever. That amathathu it's a slave. It's a Satan ushuthi oyimamba kahle kahle leso stand kahle kahle. Ngizwa ngayo nama ngithi Oh, nami ngizwa bathi ngithatha kubani? Labo bebaphila kudala basho kanjani? Bephila kudala basho baphila kudala ngithi sisho baphila manje. Nabo basho kanjani? Or after sebatshelile wena you went there to it. Mara inkinga ngithi ngisayifaka. Essentially ukusenyukuphiki. Okay. I'm not saying it. Amanye ama-church they believe kanjani? Yes. Guys, maravela sikushini isidingo sokuya esontweni. Bese siba nalabazali ke abakutshela ukuthi uyaphuma nje endlini yabangayikhelwa uNkulunkulu. Oh, so much. How do you deal with those people? Like abazali benu makuthiwa isonto. Bathi awuyisonto yakhe mara endlu yami ayikhe yake. Sanibeni sophuza ngizokubona. Baba ichurch when uyophuza. Ngiyadlala ngiphuza. Angiphuzi. Ngomshayo. Ngiphuza. Next. Ngithembe. Yasonto kodwa namanga. Awuphuza. Wena ngozi ukhulumani ngoba nje uvala ikhalenda ungayisontweni. Then uzobeka la marizini wakhabheke eceleni. Next week ngiyaya.